King Nuba lo enimazi kakhulu. Bakwethu nje i-birthday yami ke namhlanje, angizange ngizochoma, angizelanga ngizochoma, ngizosho nje ukuthi i-birthday yami. Abantu abafuna ke ukungibona ngichoma, ngoba angisafuni ukuchoma kakhulu ngoba kuthiwa ngithwele. Bangibona kwaDukuza emcimbini kwaThobekile, ilapho engiyobe ngikhona ngichoma kakhulu. Abantu abaphelele khona nje ngawo lo mgqibelo esiya kumhla ka-17, ngiyochoma kakhulu ke lapho. Sobe sichoma nje sizinceku njengoba ngiyinkosi yezinceku nje, but angikho lapho namhlanje, i-birthday yami bakwethu. Ngithe angenza into encane ke, into encane, but ke kwacaca ukuthi imali iningi yangishisa, ngavele ngathi nje duzululu ngendumezulu yephathi la. Bakwethu ke seniyoyibona nina ngefoni iphathi yami, seniyodla izibiliboco online. La bakwethu ke angizelanga kuzochoma, niyalazi ke nani ikhekhe ukuthi lamakhekhe anje alapha ko 700. Angichomi ke, into engiyizele nje ukuzosho ukuthi hayi bo wema, happy birthday, happy birthday wema, hayi hayi, happy birthday wema, hayi hayi wema, happy birthday wema, hayi hayi, happy birthday wema. Bakwethu angibonge kakhulu kubo bonke nje abangifisela usuku oluhle le happy birthday, ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngithi wema, kwaze kwamnandi ezweni, happy birthday wema. Bakwethu angizelanga ukuchoma njengoba ngishilo nje, but ngifuna ukuthi kulaba laba abangithembise ukuthi bazonginika imali bese banganginiki, angathi labo bangahlezi beqamba amanga, laba hamba khona beqamba amanga, noba umuntu engasathandi nje into ayikhulumayo iba amanga. Ngobani? Ngiyamqalekisa namhlanje laba abangithembisa imali bathi bazonginika imali, ngiyabaqalekisa ukuthi umuntu la ehamba khona akhuluma amanga, noma angasathanda akhuluma amanga, athi nalapho esethi ukhuluma iqiniso akhuluma amanga, athi ucabanga ukuthi ukhuluma amanga ngaleso sikhathi kanti unamanga usekhuluma iqiniso, abe confused. Ngiyabaqalekisa laba abangithembisa imali, ngicunuke ngifile. Ngithi we ngaze ngacunuka esweni, happy birthday to you, happy birthday wema, kwaze kwamnandi esweni, happy birthday wema. Bakwethu ngihlanganisa imali iminyaka emincane nje kakhulu la, angizusho ukuthi mingaki, mhlawumbe niyazibonela ekhekheni ukuthi kubhaliwe ukuthi iminyaka mingaki. Ngithi wema, kwaze kwamnandi, happy birthday wema, happy birthday, kwaze kwamnandi wema, ayi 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 we, happy birthday, happy birthday wema, happy birthday wema, kwaze kwamnandi esweni, kwaze kwamnandi. Bakwethu ngithe nje ange ngishaye nje okuningi nje, indumezulu yephathi ongekho akekho nesisu sakhe. Angishongo ukuthi asikapheleli kwa King Nuba, nizobona umbhede wami, umbhede wodumo. Mina ngitshelile nonke ukuthi ngine birthday, naziyekela nini ukusho ukuza, ngoba phela izibiliboco into zami, funeka nje ngiyazitotosa, yabo, ngiyazitotosa. Umuntu nje ofisa ukuphila njengami u-free bakwethu, angeze azongijoyina nje ukujoyina le qembu elibusayo lika King Nuba. Ukujoyina le qembu leli elibusayo uza no 5000, lapho ke sizobe sesizithengela izibiliboco zethu ngenye imali ezayo. But uma ufuna ukungijoyina ufane nami uza no 6000 kuphela. Wema, saze saba nama-birthday esweni wema, happy birthday to you wema, happy birthday wema, saze saba nama-happy birthday esweni wema. Bakwethu ngithi ayikaqali iphathi, ayikaqali iphathi, ngizozimela nje ngekhekhe yami elihle kakhulu. Ngingedwa ngoba phela niyandlala ngami, nathi nizoza. Ngithi kwaze kwamnandi esweni, kwaze kwamnandi wema, hayi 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 we, kwaze kwamnandi esweni wema, happy birthday to you, to you, to you, to you, to you, to you, happy birthday wema, wema, happy birthday wema, it's happy birthday wema to you, to you, kwaze kwamnandi esweni.